don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Hey Tabafetu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Welcome to all my fans on TV. It's the Petway Premiership. Orlando Pirates 1, Mackenzie 1. I'm joined by Mike Story. Yebo njani isithibo? Ayaphila. Yazi ngizwa ngijabule kakhulu. Nisithibo yazi usidumise kakhulu. So dumile Mike. Sesiyabona kumabona kude. Hey madoda. Sidumiswa uwe Sithibo. Sibonge Mike. So ngibonga imisebenzi yakho. Uyenzayo la eOrlando Stadium ukuthi nathi sikwazi ukubonakala nje ko TikTok. Nami ngibonga ukuthi udebate noZweli nguMakhathi. Nazoke. Ayisibonga lokho. Yeah ngiyakuthola Mike. Ngiphinde ngibongela i-team yethu. Bewe ingakhona ikhombisa ukuthi iyasihlonipha nathi njengama support. Yeah. Bafana bayenza kahle. Yeah. Upresident wama 2K naye. Naye seka trainer abafana bakhe. Sonabafana bakhe naye manje. Yeah. Ama 2K nawo. So fanele simbonge umfukeni ngoba izinga ebhola ungaphezulu kakhulu kwebhola. Ufana no. He's one of the best. He's one of the best. Yes, in Mzansi now. He's one of the best. Njengomdusha balala. Hayi lapha. Wena akafani nomdusha balala. No, ungaphezulu. Akafani ungaphezulu. Wazi ngabe kuthiwa kuya ngami. Obrigado. Ngokuya kwami i-player of the season bengiyikhomba kuye. Ngoba ziningi izinto azenze esquadini nala kuPirates. Naku-KF. Ne. Yonke indawo. Nampanisi nabo. No, awumkhombele type of player ke ngamfukeni. uPirates national team, CAF Champions League. Udlala into efanayo. Top. He's a professional. Yeah. Professional player. Top. Akadlali unprofessional, udlala professional player. Yeah. CAF Champions League kunamadoda aserious ngale. Kodwa umfukeni uyakwazi ukuthi asiprove. Ababulali. Ukuthi uyistar. Yeah. Namanje umbone izinto akade azenza. Top Mike. Indoda ilala phansi. Yena phambili akagibela ibhola umfukeni. Yeah. Une skill. Skillful. Yeah. So ngiyamhlonipha umfana. Uyakhala ngalo gibela ibhola. No, ukugibela kodwa ukugibela ibhola masina magoli. Is professional football. Yeah. Awugibela ibhola ungana goal. Yeah, awudliwa. Bawudliwa or usase not ugibela ibhola is unprofessional. Ukwazi kwami ibhola. Utito makayenza kanjalo is unprofessional. Yes, singana goal if it's unprofessional. Angithi nasifeva ibhola, asifeva umuntu. Wonke umuntu odlala iPirates yamthanda. Ngiyakuthola. Yayizwa indaba. Wonke umuntu okuPirates siyamthanda wonke ama player wethu. Wonke umuntu okuPirates usayinwe ngePirates. Iplayer iPirates yamthanda. Yeah. Uthi akadeliver namhlanje kusasa uzodeliver naye. Injalo. Akina namhlanje umuntu oshaya igoli uTito. Yeah. Last game ushaya on goal. Yeah. Yenzeke into enjalo ebholeni. Hayi injalo. Ayikuthi umuntu makashaya on goal so yakwata no as long usemsebenzini kuleyo umsebenzi amaphutha akho akeke umuntu ongalenza iphutha. Ngiyakuthola manje. Kodwa ngifuna ukubonga i-team yethu. Yeah. Ukuthi sihloniphe kakhulu. I think kwamanje Orlando Pirates is one of the best la Africa. Yes, ngesupport futhi. Yeah. Yithi besine sold out noma dlala nePolokwane City team ingana support. Yeah. Dlala neCape Town City ayina support masila ekhaya. Kodwa ama ticket ali sold out. Nisela out njenge Sundowns. Sundowns ayina sold out baba. Ku Sundowns noma wangena mahala isold out ayikho. Umsipho uyakhipha amakhwanda amayola eshabande eMamelodi bathi hayi asilapho. Bathi ba grand. Yeah, bathi ba grand bazama ukukhipha neyitimela. Bazisa khona eMamelodi. Angazi isiporo sikhona yini eMamelodi. Yeah. Kodwa abantu bathi asiye stadium. So Orlando Pirates is one of the best in Africa. Ufuna next season from iPirates sivale Mike. Next season sifuna league kahle. League. Yeah, ngoba sesikhathele ukuthiwa ileague sene address ikhonjwe endaweni one njalo. Sorokop. Sesikhathele ngalento eso ebholeni ukuthiwa one man team every season
ikhapha ikhonjwe ePitoli sesikhathele kwanele. Ngiyakubamba. Sifuna ileague next season. Ngiyakubamba. Noma singathatha amakhapha amabili kodwa sifuna ileague next season. Yes. Sifuna ileague, sifuna iStars ya uCAF. Already sikhona phakathi, bakhona abangekho. Abangekho? Yebo bakhona. Abobanda. Omakhelwane. Osiduma ngabanye Osiduma ngabanye abekho nokuba khona. Hayi iConfed. Akusi CAF. Ayifani CAF Champions League. CAF Confederation Cup. Ayifani lento. Le ngapha. Le yama senior. Le yabo laba njo kuthiwa CAF Confed ifane DDC. Badlala ku DDC. Yeah, ba ku DDC. Sasi seligi. Ngiyathola. Yebo into enjalo. Thola Mike. Sasi professional. Yeah. Bona Baphana. yeah ba ku division ye CAF. Funa no Benny Makhali. No uBenny vele kufanele ngoba ziningi izinto asenzi asingiveze nimbone ziningi izinto asenzi uBenny. Benny Makhali is the best. Benny Makhali is the best ever. Benny Makhali is the best ever. UEFA Champions League all top goal scorer. Thank you Mike. Benny Makhali is the best. Thank you Mike. Sibongile Mike. Njalo lento. Sibonga mnumzana. Izokubulala le. Impilo yami le.